Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video if returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisembu siyaxoxa like usine nompilo angithi niyakhumbula ukuthi umpilo kule season money spender uyi-provide umpilo uwudzedzi. Niyamkhumbula usindo ethi udede usebenzi ngicela ngiyuze baya umpilo ke uye lo. Uthi ngicela ngiyuze umpilo kulo season 2. Umpilo noSine baphumile baseDurban yabo bayotofozwa inyawo sebethola ithuba lokuthi bexoxa. Nanka ke umpilo esebuza kweSine ukuthi hawu Sine izingane zinjani ke uthi Sine izingane zi-right. Uthi ke uSine kodwa nampilo izingane nje zami uyayithanda. Uthi umpilo hayibo ungibuzelani umbuzo nje izingane zakho ngiyayithanda. Isukaphi lento bakhulumeke angikho ke kulokho yabo lokho ukukhulunywa uSine nompilo nezingane nendaba yokushintsha sibongo nikubonile lokho bengifuna ukuza kulena we guys izigaqa lezi sihlezi sizizwa lapha emasalon eThekwini yabo kule yamgoqo yakhona obani ko West Street kobani kodwa nje niyabo lamasalon lawa sema passage izindaba yazi usingena lapha njani indaba yelo yamasalon lana uSine nompilo bakhuluma nge-Labour Ward. Uthi-ke umpilo ayibo iy'ndaba ey'sabisayo engihlezi ngizizwa ngabantu ngimxoxela igazi khona indaba-ke nami engangayizwa nje ukuthi ngenze le video ngizonixoxela ngale ndaba yase-Labour Ward. Yazi ngifisa ngathi ningakhomenta nani ningixoxela ukuthi nake nezwani nge-Labour Ward la ku-comment section ngisazonitshela nami lena-ke iyahlekisa kodwa futhi iyasabisa. Uthi-ke umpilo njena uyasaba izinto akazizwa ikhulunywa abantu bentshenge nge-Labour Ward. Ngicela ukubuza wegazi kusuke kwenzenjani ngempela bodalite engibuza kini kusuke ekutheni anaze nabheka ukuthi lezi indaba lezi zokuthi e-Labour Ward amanesi athi nikhuluma phambi kwey'ngane. Umpilo phela akanayo ingane kodwa useyazazi lezo yitori lezi ezisabisayo angazi ukuthi kwenza yabona nje make nathintwa ikhanda izivuka emasaluni lezi ndaba make nathintwa ikhanda nje angazi ikhanda selithintwa kahle yini sekuphuma lezi ndaba nayi indaba engangayizwa ngomunye usisi kuthi lo sisi lo esibhedlela kebeleleke nabanye komama sebelindele ukuthi bazothola ke izibusiso zabo seziyeza ke izibusiso izingane. Hawu uthi usisi 3 days wonke lapha esibhedlela akaze zalala. Uthi umkhubo wawenzeka ebusuku lapha e-Labour Ward kwakufika unesi lo akakhulumi mayefika ufike emshaye nje la einyaweni shuthi sekuyileyo ndaba leyo ke yena useyophakamisa ke imlenze unesi kalunguze lapha yakuthi hawu kuseduza noma kusekude ahambe. Uthi nje 3 days yabo lento iyenzeka angalali zilandelana izinsuku ezintathu unesi afike ebusuku manje yabona ukuthi angithi phela uhleli la alinde khona vele la esibhedlela vele onesi abeze bezoba check vele kuthiwa kuyenziwa ke kwafika unesi uyasho kunesi ukuthi vulani kuvulwe alunguze unesi ke abuke ahambe. Uthi lo sisi lona ubusuku obuthathu unesi wayebefikile nje eshalo umsebenzi futhi efike ebusuku. Uthi futhi wayevele ezukuthi unesi wayengakhuluma wayevele ezukuthi nangu unesi usekhona yena useyazi ukuthi yini indaba lo nesi ehlini kodwa nje unesi eshaya umsebenzi wakhe. Usisi ke mase usisi ke uma unesi sefikile useyazi ukuthi wenzani umkhombisa indaba enkulu. Unesi alibunguze lapha abuka sike angasho lutho uthi ambone kube ngathi useyabhala akazi ke nami ukubhala ukuthi i-file umbone esengathi sekuyabhala. Uthi-ke ugirl ngoba phela lento uthi ubefika unesi ambuke aseseqedile ukumbuka ke ehlisa amadolo ke naye evala indaba enkulu ahambe kunesi uthi ubuthongo bungasafiki. Hawu usuku lesibili kwenziwa njalo usuku lesithathu kwenziwa njalo. Uthi sekufika isikhathi sokuthi ke sekuyagezwa ngale nabanye ke omama namanye amakhosikazi emashaweni. Usisi kodwa bafethu izoba njani le ndaba yethu njalo ukuthi siyaphenywa ebusuku sibhekwe ebusuku. Bathi labo mama hawu ubhekwe ebusuku ubhekwani
Uthi lona phela unesi lo owetha kaphuzi uyafika ebusuku ethi yenzani njalo sivuleke abuke kasilunguza ahambe. Bethi-ke lapho mama hayibo ukhuluma ngani? Asho ukuthi hayibo izolo nje ufike ngesikhathi esithini. Ngamvulela walunguza wathi hayi uthi wayengakhulumi yimi engisho ukuthi wathi hayi uthi uneso nje wayefike elunguze lapha ebuke. Bathi labo mama siyazi thina leyo ndaba. Untombazane uthi uvalo lamshaya washaya uvalo manje akasazi ukuthi kanti bekwenzakalani. Nesibani lo obefike elunguze yena yedwa. Mayese buza nakulabo abanye kweminye imibhedo uthi hayibo nina nti ithini le ndaba yethu ukuthi silunguzwe ebusuku kuphela abasiqalazi ngani la ekseni emini kukhanya besilunguza. Hayi naku kweminye imibhede basho mama bakhona bethi hayibo asiyazi thina leyo ndaba. Athi lo sisi manje wayesesaba ukulala ebusuku ngoba akasazi ukuthi kanti lo nesini eqondane naye ebusuku nalaba futhi aseceleni kwabo akasabaqondi kahle naye futhi akasazi ukuthi yiphupho elibi yini leli ngoba phela mhlawumbe mayengajwayele ukulala esibhedlela yikho ephupha kanjwe vele yinto eyenziwa uthi wagcina engasazi. Ngathi mina manje kunjani khona lokho yabo yinto into abayelapha wethu yabo nje le story lesi kunjani khona lokho uthi uvula indaba kungabi nemishini. Imishini ke yabo ezovela isholo yona ukuthi hayi kuseduze kakhulu manje hayi lento ukuthi isanto nakho kokungenza ukuthi ngizonixoxela le ndaba le ngikhunjuzwa impilo noSine. Nakhona ngithi lapha bebethintwa kahle iy'nyawo uma bethinta kahle iy'nyawo sekuvuka le ndaba ngoba la kuhlangene khona osisi yi-Labour Ward abafana. Why? Like ayikho enye into ekhulumeka ngisho nalapha emasaluni lawo aseThekwini emaphasejana uma kuhlelwe khona mhlawumbe kuba khona oyedwa nje kuthiwa hawu nangubani ulindeleke uyeza ulona u-Enzo wakhe mase kwakhulunywa ngalokho ukuthi nangolindele u-Enzo sengena ama-Labour Ward nonesi bakhona abanjani njani. Ngaze ngabhorekela-ke kunina we-guys kodwa ngempela we-guys lento lena nina niyizwa kanjani? Ey'bhedlela kuba khona isipoki noma kodwa ngathi ziyakhetha-ke bayakhetha-ke iy'poki nabo bayakhetha ukuthi baya kuziphi iy'bhedlela. Yazi angaze ngizwe la lezi ezinye lezi la uhlala khona nonesi-ke uDu kushiwo indaba yokuthi hawu waye wafika unesi engamqondakali ukuthi phela lapha uhlala nonesi sonke isikhathi. Kodwa phela ngithi khona usuke ugadiwe-ke mhlampe-ke alikho ithuba lokuthi evele maye khona ngoba ngeke ngalalela nje abantu abakhuluma iy'tori zokuthi ey'bhedlela ngabona unesi ebusuku omunye lona-ke naye lelo sisi yangisabisa-ke mina ukuthi hawu shuthi nje lobu uvula into yakho bukhombisa lo unesi ongasho lutho ubungamkhulumisi ngani. Phela vele umsebenzi wakhe kusebusuku manje ungabuza kanjani ebusuku ukuthi wenzani ngoba vele unesi uzokwenza leyo nto inkinga engakhulumi kodwa nje uma esekhona uthi wayemuza ukuthi nangu sefikile futhi uma esefikile kuyazi ukuthi yena uzokwenza njani noma okwaqala wafike wamthinta iy'nyawo wasiwabona ukuthi ufuna ukubuka ukuthi ingane kiyeza noma injani. Hayi kuyasabisa nje guys khona abanye ngihlahla ukuthi acabanga ukuthi ayikhulume lento sekuphela u-3 days wayothina unesi loyo mayesethi-ke sekuwusuku kodwa mina ngibuye ngingakholwa yazi ngibuye ngayikholwa zonke lezi zinto yabona zizinto engixola zona lezi ukuthi phela nasekhaya bayayixoxa kodwa nje ngibuye ngicabanga ngithi ayi yinto enzani leyo nanokuthi makungekho kubufakazi kodwa kwathiwa ayishutheki into enjalo kuthiwa lokho okubona umuntu oyedwa akushutheki ngoba kusuke kufanele kubonwe uyena kazi wayefunani kuye yindaba futhi owagcina engamkhulumisanga.
Kodwa-ke kulabo abazobuyela kuleya episode-ke yaMpilo noSne babeyikhulumela nje uSne wayengafaki futhi umqondo ukuthi-ke uMpilo kanjani indaba yey'ngane ngoba ngiyazi maye wangena igama laSne nifuna ukufaka nje izinto ey'negative. uMpilo futhi waqala ukuthi heyi ngiyayisaba nje indaba zase-labour ward ngisho ngama ngathiwa manje nayo i-pregnancy ngakhala u-24 years wonke. Wathi uSne hayi funda wena Mpilo usebenze uyimele okunye nokunye-ke sekuyolandela. Mina-ke bengifuna lana-ke ukuthi ningixoxele iy'ndaba lezi zase-labour ward. Ngisazohamba ngiyoyifuna ku-social media ngizontshela. Ngiyahamba ngiyolunguza ngale bakhona abantu abanamanga. Bengihlele ngithi mina vele-ke ngiyakwazi ukuqamba amanga kancane-ke kodwa guys makuziwa kulezi zabantu abavela ku-TV. Kodwa ngithe mase ngifika ngale ku-TikTok yazi uthi uyidlalela indaba uthi hayi wena ongeke indaba yakhe ihlangane. Indaba manje usufuna ukusixoxa inganekwane. Nibuye nikhohlwe ukuthi thina inganekwane sayiqala kudala. Zingakaveli ku-TV or i-TV singakayazi. Ngiqamela namanga i-TV indala kunathi iy'nganekwane sesiyiqale singakayazi i-TV kahle. Nje thina 90s babies yabo esisukela emakhaya esikhulele nogogo sazi ukuthi siyalima ebusuku siyathandaza mase kuphela kodwa gogo babenani mase siqedile ukuthandaza sedlile ebusuku ziqaleke iy'nganekwane. And iy'nganekwane lezi ogogo abazaziyo yilezi indaba zokuthwala. Ngoba nje kwakuba khona intombazane yaduka kanti le ntombazane sihleli nenyoka. Kithi mina hawu babeyithathelaphi le nto. And ukuhlezi kuba intombazane enhle. Intombazane enhle esisulekile inyoka yayo yasisho ukuthi ungakhulumi namuntu ungatsheli umuntu. Yathi intombazane isisho ukuthi njengoba dilahlekile bekutheni yavele yaqhamuka inyoka. Ngoba inyoka isizwe ukuthi intombazane ukhulunywa ngayo. Manje ngiyibuza ukuthi hawu kade sithandaza manje sengiyibuza manje ngoba sengimdala ngoba ngaleso sikhathi kwakuyinganekane nje kuyinto emnandi kodwa yabo singasabi lutho futhi ukuthi ingekho into eyasisabisa. Sengibuka manje ukuthi hawu kade siqeda ukuthandaza sibiza igazi sibiza imvana manje. Emva kwalokho sesixoxa lezi indaba lezi ukuthi inyoka enkulu yavimba intombazane hayibo. Gogo kodwa futhi lezi iy'nganekwane zabo zasingasisabisi ngoba sesingaphuphi kabi. Imanje yabo manje sekuthi umuntu ekuxoxeleni into yokuthi hayibo niyawubona nto yamndeni ukuthi ungazikhona into ekhona usuyaqala usuyathuka. Ulalele la ku-social media lo ogogo nomkhulu bala ku-social media ngoba baningi wemalo bekhuluma-ke besho ukuthi sekuthalwa ngokuthi uthwala nangamaphara. Uqale usuyathuka. Kodwa before inganekwane besiyilalela nje sibancane la umqondo khona usathambile ubamba nje into ihlale kodwa singaphuphi kabi. Hayi manje guys ngicela ngitshela futhi sengikhuluma into eningi ningangishayi. Niyakhumbula yini isikhathi se-looting? Isikhathi se-looting bathi ogogo nomkhulu khona bazogula ngamakhanda ngoba bantshontshe ey'tolo engafanele. Niyabona lento yokudideka nayo? Abanye antshontshanga laphana kuleza y'tolo noma ogogo nomkhulu babeyidlalela babeganga ngathi bathi nje khona abangena ey'tolo ongangenwa kuzo bathatha izinto zakhona bazoyibona ukuthi bafana nobani. Kuphakathi kwemijovo noma ney'tolo kodwa nje uma ungabhekisisa la eMzansi ikhona into engaqondakali. Ngani? Ngathi namphakathi mina kodwa eyami ngiyayazi eyami yenziwe ugesi. Well guys bese sitshela ukuthi ugesi asiwazi. Yabo ngoba ugesi ukhona nje hayi indlela esisi-active yona sesine-energy sesiney'ndaba ey'ningi. Niyabona ukuthi kulula kanjani ukuthi sicontrol. Buka nje ukuthi sibuyisele ugesi mase sibuyisele ugesi asisazi ukuthi senzenjani. Siyapheka yini sidle kube yiphathi ngoba ugesi ukhona vele asisasaba ukuthi ugesi uhambile ngoba ngesikhathi sesikhathi ubuye uyibuza ukuthi hey ngizothenga kanjani ugesi ongekho.
Ngoba manje ugesi mningi asisakwazi nokuba ne-order. Siphila impilo enjani lana? Kade singenawo ugesi besikwazi ukubeka phansi ukuthi okay ngo-12 ngizobe ngenza ukuthi, ngo-1 ngizokwenza ukuthi, ngo-2 ngizokwenza ukuthi, ngizosebenza kanje. Sekukhona ugesi sesididekile manje. Singakhulumi kakhulu ukuthi sekukhona ugesi esididekile bazosuke besincisha. Izinto sathi saphila kwisiphithiphithi. Le video kayikho serious. Kumele ningazi manje, ngibuye ngibe njela, ngibuye ngibe nalokhu nje, yabo, okungaqondi nami lokhu okwenzeka manje. Yayi abantu bazongishaya, ningangishayi we guys, bengithi ngixoxele futhi nginibuze ukuthi nina nenziwa yini mase benithinta amakhanda. Yey, kodwa nithini ngomzala? Abahlebani omzala-ke omzala bethu bangale komakhelwane, lamazwe omakhelwane, bese bekwenza ikhanda, beke bayakokonzela ngapha, bayakukhomba ngekhanda. Umngani wakhe uyafika sebeyahleka, awusazi noma bathi ikhanda lakho libi, noma bathi lezi zinto zakho lezi. Omzala, cha omzala abawahloniphi shame ama-customer abo, abawahloniphi. Kungcono-ke nalabo-ke mhlawumbe abakhuluma-ke bengahleki kakhulu, bekhulume nje, yabo, uthi bezwane ngenkulumo-ke. Vele-ke ngeke nawe uthi hawu please translate, uyaphi lapho, ngoba phela i-language yabo asiyazi. Lo uzovele efike ekhulume nomngani wakhe behleke kakhulu phezu kwekhanda lakho. Hayi, mina ngangathanda ukuwasapotha ey'ndaweni zabo zamabhizinisi khona le masaloni, ngathi kodwa ngeke ngimelele. Yabo, lo hlekayo ahleka kakhulu, uhleka la phezu kwendlebe yakho, uyakwenza ikhanda. Athi-ke futhi uma esebona ukuthi kuyenzeka ukuthi uma uthinta ikhanda ugcina usuzela. Uma ebona ukuthi ngathi uyazela, alidonse kabuhlungu ikhanda lakho. Ngiyambona-ke lowo. Kube khona ozodla ichepisi engathi angazi kwenzakalani, ayiqhafaze la endlebeni yakho. Uthi uyaphenduka nje kancane usisi, yabo, lokuthi jeb leyo side ayokumnika iwarning ukuthi hayi angiyithandi lento ayenzayo. Avele ngathi uyakulaya-ke lapho useyoswaya ikhanda lakho alisele. Ngithi yo, hayi bandla. Mase uya odade-ke osisi bethu la eMzansi, bakhuluma nje wonke ama-languages esiwa-understand-ayo. Hayi, bona-ke bayokhuluma iy'ndaba ongazi, uvele ubone ukuthi yabo laba baplena ukuntshontsha. Laba bayontshontsha esitolo. Yini lento abayikhulumayo? Uze kuthiwa wena laphayana angazi kunjani, ngibonile. Hayi, uzoyihlanganisa indaba ayihlangani. Uzwe nje sewuzwe igama lesitolo, mhlawumbe kuthiwe Mr Price, uthi hayi la kontshontshe Mr Price. Angeke phela bekhulume ngo-Mr Price kungazwakali ukuthi bathi ka-Mr Price mhlawumbe khona ophaqa banje, uyezwa. Bavele bekhuluma into engayenzi, uze nje sekuthiwa Mr Price. Mangashiwa ukuthi Mr Price, usithiwe Edgar's, uthi awukuntshontshwa. Phela odade nama-boyfriend abangenayo la ngesikhathi senziwa ikhanda, kufika ama-boyfriend angaqondakali. Mase kuba yilaba-ke abafika ney'khwama-ke, lezi y'khwama lezi. Kombe yini lezi y'khwama ey'phathe emajimini, kuthiwa iy'khwama zibani lezo, y'khwama lezo zasemajimini. Kudayiswa into engavezwa, into evula uzipho kancane. Uthanda kudayiswani lapho esikhwameni? Ngabona lapho ukuthi hayi, mina ngiyalisaba-ke la. Ungathi uthi usenza ikhanda vele kufika amaphoyisa niboshwe nonke. Iy'ndaba ey'ngaka. Ngiyadlala we-guys, ngiyadlala kade ngagcina emasaloni aseThekwini, angazi kudala, angazi lutho nje futhi. Ngokusasa-ke silindele ukuthi uMpumelelo ney'ntombi zakhe, uMpumelelo nosisi bakhe no-baby mama bathini kusasa, ukuze mase sixabana into esiyaziyo esiyibukile. Kodwa ningaxabani, kanti why nizothatha i-TV show niyifake enhliziyweni? Buka i-TV show sidlule, noma uxabana-ke xabana njengayo i-TV show. Angithi idlala u-30 minutes, nakuwa kube u-30 minutes. Akusa-expire ukuxabana, usulobu uyalwa yonke indawo. Social media ufuna ukuchaza. Thina sama-viewers, asikwazi konke.
nami angikwazi konke, kodwa phela uma sengixoxa kufanele kuzwakale sengathi ngiyakwazi konke. Ngiyakubona lokho. Ngiyabonga we-guys the-support, ngiyabonga angiqedi. Yazi uthini we-guys, ngumqemane i-flu iphelile, ngase ngakhuluma udo ngimemeza. Ingabe nithi kwakuyintombazane enjani lena? Kodwa Nkosi yami, ukube niyangazi nje ngaphandle kwala mavidiyo, ngabe niyazi ukuthi ngiyintombazane elungile. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.